Uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe izindaba ezishisayo lapha wengane zakwethu. Umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba lapha wengane zakwethu. Ithinta inkosi yamagcokama ke lapha wengane zakwethu. Inkosi yamagcokama ithule uhlu lapha lokuphuma komsebenzi wakhe lapha wengane zakwethu. Ushilo lapha ngomhla 25 uzodedela i-back cover lapho khona kunohlu lwengoma. Ngomhla 29 bese udedela i-front cover lapha wengane zakwethu le enesihloko se-album senkosi yamagcokama. Bese kuthi ngomhla ka 3 lapha wengane zakwethu bese uyayithethela ke lapha i-CD lapha wengane zakwethu. Khumbula lensizwa iyaziwa nje bafowethu ukuthi iyawashaya ama-hit lapha wengane zakwethu. Bebasho kabantu lapha ey'nkundleni zokuxhumana inkosi yamagcokama kaze uzofuthumezane kulonyaka wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ke sidipha ne-comment section yezwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalo lolu daba. Uma umusha ngiyacela wenza okulungile lapha ucindezela subscribe, cindezela nebell ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta ivideo entsha.